Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nombukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhala la subscribe kwi channel like i-video ebese ke uciphiza i-notification bell wenzelani wenzela ukuthi ke mangifaka i-video wena ke bese ke uthola i-notification then ngokusheshsha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku Trend TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke sekulethela ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolu suku inganza kwethu osuku inikilwa izolo kumhla ka-17 March 2026 osuku inikelwa izolo ubaba noma ngithi ke umnumzana uNhlanhla Mkhwanazi uphinde wavela futhi kwi-commission kaMadlanga commission. Sokhumbula ukuthi ke ngonyaka odlule uke wavela futhi la esasimbona ezophendula imibuzo eyayidingwa i-commission, ikakhulukazi imibuzo ayibuzwa yona yayiphathelene nendlela yokusebenza ngaphansi kwamaphoyisa. uNhlanhla Mkhwanazi ke siyamazi ke ukuthi ke ikakhulukazi akashaye eceleni akalo eyale nale makhona mhlambe into angayiboni kahle engaphansi kombutho wamaphoyisa uya-expose ama-facts. Makhona amaphoyisa noma mhlambe abaphathi bamaphoyisa abangenzi ngendlela abenza ubugebengu under umbutho wamaphoyisa, umnumzane Nhlanhla Mkhwanazi lokho uya-expose akuveze ubala aphinde aveze namagama abantu. So osukwini la izolo ke uphinde wabuya ngesimo sokuthi ke i-commission bekunemibuzo efuna ke ukuyibuza yena ayiphendule emva kokuthi ke kube khona futhi abantu abazile bezophoswa umbuzo emva kwakhe uNhlanhla Mkhwanazi. Kwakhona ke imibuzo futhi ke i-commission efisa ukuthi ke ibuze uMkhwanazi then bese ke ekwazi ukuthi ke ayiphendule. So usukene la izolo ke uvelile abantu ke ebebebukele impela ke bahlabeke umxhwele ngendlela ke ubaba uMkhwanazi imibuzo ayiphendula ngayo khona la ukubona ukuthi engathi ke sebempintshele ekhoneni kodwa ahambe nabe ayophuma ngale. Kodwa ke ngaza kwethu khona lokhu okuthuse abantu abaningi ngesikhathi ke umnumzane Mkhwanazi bembuza ukuthi njengoba usudume ngokuthi u-expose amaphoyisa angenzi kahle under umbutho wamaphoyisa, ngabe bakhona yini abantu mhlambe sebebakusabisa phambilini mhlambe bekusabisa ngokubulala ngesimo sokuthi ke mhlambe ufaka inhlabathi ekudleni kwabo? Indlela aphendule ngayo uMkhwanazi ithuse abaningi. Kodwa ke inganza kwethu anibuke le clip le elandelayo nizizwele. Killed. Now, did you ever been threatened in your life in general? I can put on record before all those that are watching that I'm not moving around with task force for protection. I move alone. When I'm at work, yes, I move with the team. But when I'm not at work, I move alone. Yes, they're on speed dial, of course, but I don't necessarily need to have protectors to move around. I still live my life the way I live it. Ayike nganza kwethu ngithembe ukuthi ke nizwele indlela uMkhwanazi lo mbuzo lo awuhandlishe ngayo, indlela aphendule ngayo. Ngicabanga ukuthi ke abantu banembono ehlukahlukene, abanye bayamgxeka, abanye mhlambe bangasisayidini lakhe. Kodwa ke nganza kwethu awushiye umbono wakho kwi-comment section ungitshela ukuthi wena uMkhwanazi indlela aphendule ngayo ukuthi kuyiyona wena mhlambe ngabe umbona ephephile yini. Kodwa ke ngakolunye uhlangothi siyawazi umlando ukuthi isikhathi esiningi ukugcina mhlambe kulimala noma kubulawa umuntu osuke eyi-target, umuntu ogadwayo, isikhathi esiningi kuvame ukuthi kube u-connection from abantu laba abasuke bemgada okuthiwa yibona abantu abasuke bemprotectile. Kodwa ke nganza kwethu awushiye umbono wakho kwi-comment section ungitshela ukuthi wena uthini owakho umbono. Nganza kwethu asihlangabezane kwi-video elandelayo.